usayipendi imali apha
Bravo, Patrick.
Uyathatheka lapho. Ibonge inkomo abangilobelele zona kakhulu amphezi ulishaye zonke ngibongeke nje futhi nokuthi siphathwe kahle boshaka
Angilona-ke igakho bazalwane kodwa-ke ngojabula uma nami udadewethu uSibali emphathe kahle nodadewabo nezalukwazi zonke nje zakoShaka ziphathe kahle lengane. Sibali ingelosi-ke ukwane fike ekhaya ila ngobona ukuthi yengizombeka la ekhaya nami ngizizwa ngisho Sindinkomo. Sitakumejobi baphem. Akumejobi ekaneni. Bakuzaka laba. Mabeze nomshado la ekhaya bathu. Mabeze nomshado ekhaya bahloniphe. Please. Sindinkomo. Ngiyamthanda uBongani Shange. Azanga. Sibele ngala esitshane sizophenduka nje sithi kanje libe ngala thina sibeleka bese khuluma kaShanga ukuthi uyazazi inkomo ephume kaShanga zaya kwaNkomo
Oh, Galesaba, Betul, kan ini bawa buat list jawab kan kalau. Uzotanda ukuthi ne oyakhe bakhona exama. Yabonga kathina. Bakwashanga bakwaduma kude. Sibonga umakhoti, umankomo. Uma ngena phakathi komuzi ababomkhulu uxamalaza phuma ijongozi. Musho kumfowethu. Lo yengaye la. Ukuthi uqedile khona lakhe akukho kusela uma kwenzeka nje kukhona
abo kuyena khweni lakhe ngabe nje uvakashile nje njengomkhwenyana yokuthi uvakashe khweni lakhe uncane kakhulu wasobhekisa kumakhodi sicela kubakezelele nayo lapha kwaShange umuzi woMasondo Angithi silalele thina. umuzi woMasondo uba mnandi ukuthi umkhwena wakho abe nomnakwenu osemthethweni omaziyo nokuba benekhwapha la ikhaya kuyagaya utshwala ntangankomo ugane emzini omkhulu obaba bayisihlanu kwabo banomanga bathathu nga4 ashola kwane ekutheni-ke ngizohamba lo mfowethu ngenye imini ngoba ukafika emndenini wakhe esehamba nawe engasahambi yedwa umfowethu-ke akazalwa-ke yedwa nobaba ozala yena akuzona ezakhe lezi zinkomo lezi zinkomo ezikababa omkhulu uXamalasa kanti naye akuzona ezakhe uXamalasa ezikakhokho uNqofana ngithi kaNqofana kube sikaJojwa kube sikaMazezulu athumela phakathi ekhaya baba omkhulu zaye kwenkomo ubaba omkhulu uzoqalakela ngithi qaphu ubaba omkhulu ozalo baba yize kobaba angizobaqeda bonke zosika ejika ngoba lanetha lezulu ubaba omkhulu akazalwa yedwa uzalwa nogoduka nophondo lwamanzi aselunjalo lwenkuzi ubaba omkhulu lo ozala ubaba ozala thina uXamalasa phuma ijongozi uXamalasa ulila ngathi ngoba kusakufitho ngoba sazali sezona ngokugula ubantwana ke qala magula ngoba seshesheza ubaba omkhulu lowo ozala ubaba ngibuye ngize ngibone ubaba bazala thina naye ubaba ozala umfowethu akayona inkosana kwabo inkosana kwabo ugodo lumnyamona lamakankana oluthozo wanyo odade bakhulula ukhethi nokusela noma ntombi baba lo omkhulu omdala yize babona mayena yize bona mayena yako zala umfowethu lo esingaye namhlanje ujabo nenkani lalela makhosi usabathembe bethi hlantshiwe kwabo kaMasithole kanti babona umthetho wendoda endala uyu umhlangano othi inkokosi kanyoko umsulu kanyoko sisehamba mfowethu isambeni sisathuka manje sambeni awukodwa shimanye usuwenzani usho ukuthi abasikhalambani uye ngize baba olamayela ubhaskili somakini ucafu kudla kwezinja awukhula kwenkomo kangisonisi baba lo ngize baba okuncane kwabo kubafana ozala mina umgodo oyinje uqobalwayo inkunzi ehlule umkanga uva zontanuhle ngelento zikaDika lo isicelo sikamhlane sawe simithe mkhulu lena khona
baba lo. Inhlambi phakathi umkhonto phakathi Why?
imoto kanti abanye usakhona wethu uzothenga nini imoto kanti abanye usakhona wethu Gina Ali Bafu. Gina Ali. Naseka
uphazamisa ngayani uzotha mntu kwashaka fresh.
button there first.
Khona zoshesha.
Gracias.
Non pick up.
Yeah.
Wow.
my struggles shake with fear. When there are times that I'm weak, I think of nails in the hands and nails in the feet, and I'm made strong again. Tipitekile kosi yami yintoni erongo tibanga nyuma baya ndishinela yintoni erongo ila kamnandi imini zonke achomia. Grasp each day, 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 grasp each day. Hilagamnandi imini zonke hilagamnandi oh imini